Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1 KZN TV ehamba phambili namuhla. Undosi uchithe ubudlelwane noMatlala. Abasenkanini bakhala ngekhansela. Kanti ithemba kolwezindlu eMhlathuze. Inaba kaMbombo shomnyama nazi indaba ze1 KZN TV zifunda uphilano kaCebekhulu. Sanibonani. Lo bekade ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli ubheka icelo yakuphika ukuthi wayenobudlelwane nokuxhumana ngasese noKhethi Matlala. Ucela usho lokhu njengoba kubezwe ukwethula kobufakazi bakhe okwesuku lesibili ke kuyikomiti lesikhashana eParliament eliphenya ngenkohlakalo eminyangweni ezamaphoyisa. Lo ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli ubheka icele uthi akaze kabe umngani kaVusmos Khethi Matlala uthi wahlangana naye kaningi ngesikhathi lapho uMatlala eveza ukuthi kunezinto eziningi ezabeke zingamphathi kahle. You only called Mr. Matlala 10 times. Is that true, or is it less or more than 10 times? That was on a day. That was on one day, but I don't know how many overall. Okay. But definitely, as Honorable Member Julius, Honorable Member Malema said yesterday, 250, I would say not 250. Not 250. You're 100% sure it is not between 200 and 250? It definitely would not make that number. What number would it make? I don't know the number. I know the day's number. On General, have you ever asked Mr. Matlala via text to buy you a vehicle, an SUV perhaps, or maybe an armored vehicle? Are you asking if I ever text him that? Yes, sir. Honorable Member, anybody who tells you that I've texted him or her is not speaking the truth. I stand by that. Uveze ukuthi iningizimu Afrika ibhekene nesihlava sokusabela kwezidakamizwa. We are under siege, Honorable Member. South Africa is under siege when it comes to these drugs. We have been found as a lucrative market and transit. In '94, I went for training in London. I was trained in one of the most elite institutions called Scotland Yard. I did my training there. That time I was with Brian. He was in the School of Economics. I was in the Civil College of Safety in London. We were told there, '94, that South Africa is going to be playground of gangsters and drugs. They said there were 3 reasons for that when we were told in Scotland Yard. There were 3 reasons for that. One is our aviation system that will expand to the whole world, so it will be easy. Secondly, is the strength of our currents. They don't mind to use our money. Lesigcawu njengoba ke siza ngemuva okusolwa kwezomthetho okuyamanisa nokuxabela kwesopolitiki ucela ukuthi izinhlakazi zonke kumele ke ziphumele ubala ngalokho okusolwa ke ngenkohlakalo. Police themselves will argue to say, look, we have done our work and it is on the second segment of the system, which are the courts now. That's why I did, and I want to do again, to say this kind of probe must help us to look at the chain, Honorable Member, rather than looking. And up to this point, I'm still worried that the concentration is on the first segment, which is the police, and other people are having it nice to do whatever they want to do when they're not looked at. But I don't think we're there where the communities of South Africa are really singing hallelujah about the system as a whole. Much work will have to be done. How much and how long, I don't have an answer. Ezindabeni ze1 TV kunzikosenhle Mthimbu eMpangeni. Amalungu omphakathi wasenkanini kwaTete eThekwini KwaZulu-Natal athi alifuna ke liphumile esikhundleni ikhansela lawo njengoba ethi ke lehlulekile ukubahlinzeka ngezidingo. Lo mphakathi ugasele emahhovisini ekhansela njengoba kukhala ngokuthi ikhansela leDA Warren Ben uyabacwasa futhi useyalela ukuba ke kudilizwe izindlu zabo. Akhala ngokucwaswa yikhansela amalungu omphakathi wasenkanini elingazifuni izindlu eziyizakhiwo kule ndawo.
lokhu kuvele ngesikhathi amalungu omphakathi ebhikisha ngaphandle kwamasango ehhovisi alo. Ukhansela njengamanje uhlelo asihlelela lona usihlelela ukusidilizela imizi esenkanini. Unanezindlu azithargetile ane amount azinikeza yona. Iteksi esikhona lapha kunesodwa athi usibona ngisho seWestville indlela esikhanyisa ngayo. Uphinde athi njengoba simkhanyisa seWestville usilinganisela eqaleni sixoxa naye wayethe usilinganisela ku350,000 but manje njengoba bekade sixoxa naye siyikomiti uthe usilinganisela ku650,000 so akwazi ukuthi singathi sise-informal settlement sibe nalolu hlobo lwezindlu engikuthatha njengokuthi mina ukhansela umuntu onobandlululo akayizithanda into ezinhle maziya ngasebantwini owayeke wakubeka kwacaca ukuthi kuba khona kwe-informal settlement kwehlisa ivalue yemizi yasebhonela kumanje ukhalela ukuthi ama-toilet yasenkanini walinganisela ku-800 akhona around inkanini akufanele ngaba sinama-toilet kodwa akasinikezanga nelilodwa i-toilet athi kasisebenzise lona. Umphakathi uphume ngobuningi ucula amaculo omzabalazo uphetheke nezingqwembe ezinembhalo egxeka indlela abaphethwe ngayo. Laba bathi udaba lwabo nendawo yasenkanini selusenkantolo kanti bafuna ke lisulile esikhundleni ikhansela. Warren usifakele incwadi ukuthi siyangcolisa kodwa akasiniki intuthuko akasiniki lutho. From 2017 uWarren akasi-attend akenze lutho. Izingane zethu zishayiswa imoto emva kwalokho simtshela ukuthi sicela ama-hams aphuma ama-hams engasenzeli wona amalokhuzana ama-hams eyowenza eWestville. Manje usibhalela incwadi ukuthi sibuyele ecourt ngomhlaba wasenkanini sakha uMathanda endaweni yethu ufuna singasakhe ngesitini uthi siyangcolisa kodwa lo muntu solokho safika akasenzeli lutho akasiniki imisebenzi akasenzeli lutho uWarren. Uwazi ukuthi uWarren fanele ukuthi singabantu uwazi ukuthi fanele sicinezele thina into esifunayo. uWarren uhlulekile yithina uWarren uhlulekile yithina uWaltet uhlulekile wona so asikwazi ukuthi sibe nekhansela elingasebenzeli elingasenzeli lutho egcineni siyavota sivotela umuntu ozosicinezela futhi sicela ephume asimdingi uWaltet. Ngicabanga nje bayehleli la uhlalele thina akasisebenzi thina njenganathi thina sabahlali basenkani asisamdingi uWarren. Le ndawo kuzokhumuleka ukuthi ke ike yahlaselwa isihlava sokubulawa kwabantu. Ikhansela likhuluma neziko lezindaba liziphikile izinsolo zobandlululo lathi ke liyalele umasipala ukuba amise ukwakhiwa kwezindlu eziyizakhiwo ngoba ke lokhu akukho ezingeni lalendawo. What I did say is that they must put an immediate stop to any further construction and review what can be permitted and not permitted. That would be interesting if the allegation is that I instructed the municipality to demolish the block structures. Those block structures are being put up by people with money. It's not the people who qualify for indigent support and who are desperate. It sounds a bit like there's an orchestrated campaign to discredit the councillor who's trying to get the municipality to enforce some form of urban planning and compliance. So yes, I am definitely saying to the municipality it must stop the rampant building of multi-storey block structures and compartmentalising them into rooms, so that because that's just adding to the complications of providing proper services. Umphakathi ke obudinwe ungafiki kwekhansela ugcineke usuketula indlu elisebenzela kuyo ikhansela ngenhloso sokuzwakalisa ilaka labo. Esindabeni ze1 KZN TV kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Zidluliselwe ngokusemthethweni izindlu ezingolindela kwimndeni emithathu yakwa27 ngaphansi kamasipala uMhlathuze enyakatho nekaMthaniya. Ngokusho kwekhansela lendawo uMthobisi Mtshali, lemndeni ibihlala ngaphansi kwesimo esingesihle kanti lezi zindlu izobasiza kakhulu njengoba besalindele uhlelo lokwakhelwa kwezindlu uhulumeni. Ikhansela lakwa27 ngaphansi kwamasipala uMhlathuze uMthobisi Mtshali udluliselwe ngokusemthethweni izindlu ezingolindela kwimndeni emithathu ebihlala ngaphansi kwesimo esingesihle. Lemndeni izokwazi ukujabula ngalezi zindlu zolindela njengoba behlala ngaphansi kwesimo esibucayi. Manje ngijabule ngangathembi ukuthi kuze kube nje. La kaNongwaleza
kade ngahlupheka ngihlala emkhukhwini njengamanje ngihlele endlini right kwimanje ngithokozile kakhulu umuntu onenzondo engangisonda kodwa nje ngikhona la kade ngafika kulomhlaba. Ngiyabonga kakhulu ukungena kwalendlu ewulinda sisalindile iwenze kakhulu umehluko empilweni yethu ngoba besihlala endlini eyi1 sibaningi ever since kwashindlu obekungekho mnandi izinto zonke beyingahambi kahle ngina nezingane zabafana bengilala kabi nje umuntu wesifazane ngilele nezingane zabafana eroomini eyodwa eyi1. Ngiyabonga kakhulu ukufika kukalinda ezokwenza umehluko empilweni yami. Ngiyabonga kakhulu. Ikhansela liyachaza ngalolu hlelo lokusiza ngezindlu ezingolindela kwimndeni ebihlala ngaphansi kwesimo esingesihle. Namhlanje silapha endaweni yaseSigisi besizolekelela imndeni ebihlala esimeni esingasekho sihle. Besihlale lemndeni hlasimpe iminyaka engaphezulu kweshumi benethwa zimvula. Isimo sabo nje singekho kahle behlala bebaningi emakhaya. So umuntu ke namhlanje ngokubambisana nabo bonke besibambisene nabo sikwazile ukuthi sibatholele izindlu zesikhashana while sisalinde uhlelo uhulumeni omkhulu abazokwakhelwa khona izindlu zabo ngendlela okuyiyona yona. So namhlanje besihlonze imizi emithathu ngokohlelo le War Room Operations kuMasaka. Ikhona ke neminye imizi ekhona ngaphansi kwa27. Siyafisa ukuqinisekisa nje wonke umuntu nabo bonke abahlali ukuthi okukhulu kakhulu ukuthi kwisiqubule sinaso ubuyisa ithemba kubantu abaningi besibelahlekelwe yithemba. Umtshali uthi babone kufanele ukuthi kube khona abakwenzayo besalindele uhulumeni omkhulu ubaqhamuke nohlelo lokwakhiwa kwezindlu ngaphansi kwale warding. Ngokuxhumana nomnyango kahulumeni ka-Human Settlement ziningi inhlaka zezindlu ezikhona operations kuMasaka lapha nje kwa27 zu60 esekuqaliwe kwenziwa ama profiling nazo zonke izinto sikhona. So sesilindeke unyaka ozayo ukuthi uhulumeni omkhulu uma seyifakiwe imali akwazi ukuthi labo bantu labo bekhandele ngoba ngokuthola information ebesinayo even ngisho service provider basebefikile even ngisho emkhandlweni wenkosi ukuzezothula ukuqala ukwakha lezo zindlu. So kusele ngokuthi uhulumeni omkhulu akwazi asilekelele ngokwezimali kamasipala nakhona futhi kwi-province so that umsebenzi uzokwazi ukuthi uqale wona usungaqala noma yinini kusukela manje ngoba ama-contractors ayisethuliwe even ngisho nasemkhandlweni wenkosi. Ingakho lolu hlelo lesikhashana sikwazi ukuthi sisheshe siliphuthumise bethi basalindile kodwa bebenayo indawo nesidima ukuthi bekwazi bekhosela. Okuphawulekayo lemndeni beyihlala ngaphansi kwesimo esingesihle nobekubeka impilo yamalungu omndeni engcupheni. Ezindabeni ze-1 KZN TV bikuThabani Maphumulo eSigisi. Asithi ishelele itolo nenebesolo siyabuya futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Undosi uchithe ubudlelwane noMatlala. Abasenkanini bakhala ngekhansela. Kanti ithemba kolwezindlu eMhlathuze. Ukhala ngokuhlushwa ugesi umphakathi waseSweetwaters eMgungundlovu maphakathi nakaMthaniya njengoba ubalisa ngokuthi impahla yabo seyicekeleke phansi ikhawe iningi. Lo mphakathi uthi kawaziswa ngekhathi zokucishwa kagesi kunalokho babona ngogesi nje obuya ngamandla uma ngabe wade uhambile ebese ke kudale kumonakalo kwimpahla. Owashelwa indlu yakhe ngenxa yokuhamba kwagesi eSweetwaters uthi ingane yayikhohlwe ukucima izinto zagesi kwase kusha indlu ngesikhathi kubuya ugesi. Ugesi uyasihlukumeza uyahamba ngaso sonke isikhathi and ukubuya kwawo ubuya sobuya ngamandla soshisa izinto. Kwasha indlu ukubuya kwawo nje ingane yesikolo yayihlala kuyona lendlu kwasha indlu ingekho isesikoleni kwabuya ngesikhathi sabo 9. Seva nje ngokuqhuma ukuthi sekuyasha ngaphakathi kwakunempahla zakhe zesikolo kunento yonke yakhe. Kwabe sekusha songasacisheka umlilo nabantu ababegijima bethi bazozama ukucisha wangabisacisheka umlilo yasha yaphela indlu. Isihlukumeza kakhulu isikakhulukazi nje engane zesikolo azikwazi ukwenzela izinto azikwazi ukuphekela amaparish ekseni nokuthi zigeze azikwazi ngesikhathi asinayo ndisho imali yokuthenga lamagesi siyahlupheka kakhulu indaba logesi. Abomphakathi bathi ukuhamba kagesi inkinga nje entsha esiqala ukuhlangabezana nayo la kulomphakathi wakithi isidotha yonkana yokuba sihanjiselwe ugesi ama-hour sometimes kwezinye indawo 24 hours uyaphela ugesi ongekho
and mawuthi uyabuza noma uyaphenya awutholi impendulo eyona yona ukuthi ikephi inkinga ngani ngoba siyabona komakhelwane bethu esidonsa nabo noma esiphakela sonke umasipala abanayo lenkinga thina esinayo manje asazi ukuthi ingoba kuyithina noma kukanjani kodwa nje ikhona inkinga ekhona. Kanti laba bathi khona sebephila isikhathi eside ngobomnyama kulezi indawo elangezasi mowehla nje ngoPanda Road bana 3 months bathathelwa itransformer abana gesi uzozibuza ukuthi impilo enjani lento ekuthiwa abantu abayiphile bephila bengena gesi akuwona uPanda Road khupho ukuyokozayeka lawo ma transformer azabuye uma sekuya kuma elections. Usithole uthi bakholelwa ukuthi awufile ugesi awufile kodwa nje uyavalwa ngeyibuma angazi noma kuhlunyezwa thina kodwa awufile ugesi ayikho inkinga ekhona kagesi thina siyaziyo noma esitshelwa yona ngani ngoba nali ikhansela siyalibuza nasebenzisana labo sebabuza naba ayikho impendulo abaphuma nayo ukuthi what is wrong. Ezindabeni ze1KZN TV ngo-Ayanda Dubing seSweet Waters eMgungundlovu. Ukukhulelwa kwabantu besifazane besebasha nokubhuqabhuqwa kwentsha zidakamizwa kwenze kumnyango wezokuthuthukiswa komphakathi uhlele kumcimbi wokuqwashisa abafundi ngalesi sihlava. Ekhuluma ke kunomcimbi obubanjelwe esikoleni samabanga aphansi iBhewula omnyango wezokuxhumana kanjalo ke nolwazi lukahulumeni uGCIS ogwini ukhanyisa seyisi uthi izikole eziningi endaweni yasoShabeni zibhekene nezinkinga zobuqhwaga kanjalo nokukhulelwa kwentsha. Ukucwila kodade kwizidakamizwa ukukhulelwa kwentsha kanye nobuqhwaga ezikoleni yikho okuhole iminyango eyahlukahlukene ukuba iqwashise abafundi. Lolu hlelo luhlelwe uGCIS umnyango wethu wezokuxhumana ukubambisana no social development. Sihlele lo hlelo ukuthi sabona ukuthi ingane zalana kule area yasemthwalo yasoShabeni zikhungethwe kakhulu izinto ze bullying no teenage pregnancy nokunye nje icrime nje iningi kule area so sitha siqalela ezikoleni so that ithi ngene kumphakathi ingene ngendlela eright ngoba ingane zesikole zirepresenta yonke icommunity. Kanti osebaphuma ezidakamizweni uthi ziningi izindlela abazali nothisha abangabona ngazo uma izingane sezibhuqwabhuqwa izidakamizwa. Izimpawu ezikhona ebantwaneni asebeqalile ongena ezidakamizweni na umntwana wakho uyambona uma seshintsha kufana nje ngoba mhlawumbe umthuma esitolo umntwana esemncane umthuma isinkwa abuye nemali iphelele kodwa uma seqala so uyibona ukuthi uyamthuma esitolo ushintshe awusabuyi useyaqala ubuya late elokhuza ekhaya amehla seyaqala ababovu izimpawu ke lezo ke ishoyo ukuthi useqalile uyangena ezidakamizweni and intsha yamanje sakhulukazi lokwayo okuhlaza abawuthandayo owenza ukuthi bagcine sebephuma elokhuza esikoleni and na ugwayi lokufana njengeluzi abantu abaningi bazi ukuthi ugwayi iluzi awunankinga kanti iluzi lona drugs dangerous kakhulu ukudlula wonke ama drugs akhona ngoba iluzi lapho khona izingane ziqala khona bese ziyakhula ziyensangweni zingene ephilisini zize zifike ewungeni nabo kothisha ke ingane mabayiqaphe kakhulu ukuthi azilingeki zingene ezidakamizweni. uZulu uqhube ethi ukuyeka ukusebenzisa izidakamizwa yimpi yemihla namalanga. Ukuphuma ke ezidakamizweni kunzima kakhulu akusiyona into elula njengabantu njengendlela abantu ababona ngayo noma njengendlela abantu abacabanga ngayo. Ukuphuma ezidakamizweni kuphoqa ukuthi kumele uze ushayeke empilweni uhlukumezeke kakhulu udlule emzimeni uze ube nezathu ezenza ukuthi uphume ezidakamizweni akukho lula ngoba kwabanye wayathi umuntu noma sephumile aphinde futhi abuyele ngoba ukuphuma ezidakamizweni ngisho umuntu ngamshanga kanani ngisho ungambopha ngisho ungamthethisa lokho akumphoqi yena ukuthi makaphume ezidakamizweni kodwa kumele kube isinqumo esisuka kuyena ngaphakathi emqondweni wakhe aze abone ukuthi manje lempilo aseyiphila ilingela ekufeni. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1KZN TV ngibika ngisoShabeni.
Kuqhuqhuzelwe kuyikolo ukuba ke iqekelele ukuthi abafundi bazifunda izincwadi baphinde bazibandakanye nakwizinhlelo zamaciko. Lokhu kwenzeka ngesikhathi inhlangano enozincwadi International Storytelling Festival ibambe kumkhankaso wawo kumasipala komsunduzi lapho bekuhlanganiswe khona kuyikole ezahlukene. Umsunguli walenhlangano uDokotela Ugcina Mhlophe uthi abantwana bangaphumelela ngemfundo baguquleke nezimo zasemakhaya uma ngabe bezimisela ngokufunda izincwadi. Umbhali wezincwadi, umqondisi wemidlalo yeshashalazi nophinda qhambisa ukugcina kwamagugu, Ugcina Mhlophe uthi ukuba iciko kusuka emndenini kuyena kanti uphinde wagqugquzela izikole ukuba ziqikelele ukufunda kwezincwadi. Usho kanje ngesikhathi kubungazwa eMgungundlovu. Unozincwadi ke kwakukhokho wethu. Yena ulele emathuneni lapha phezulu komncado odwe eHammersdale washona ngo1935 engakwazi ukufunda engakwazi ukubhala kodwa ngathi mangizwa ukuthi beqoqa kwasana ebhaliwe ayifake eportmendeni lakhe ngeshwa akwazi ukulala hle kanjani lelo portment ngathi yazini ngingalivusa lelo suitcase lelo ngathini ke ngathi angihlanganise kuqala umkhankaso obizwa ukuthi unozencwadi Mother of Books maqala u2001 kuze kube namhlanje siloko siphinda sithi nozincwadi Mother of Books imfundo ngamandla. Umhlophe uthi zibalelwe ama21 izincwadi asezibhalile. Lena ipublish iphuma from the press iphuma izolo le eyokugcina umthumbo wami lo uThokozani Mpofu Thokozani the Yeland ohlala phezulu eintabeni zokhahlamba wenza okuningi uThokozani ngithokoza kakhulu ukuthi iphumile incwadi yamentsha ishiqilelwe ngezilwimi ezihlukahlukene. Indaba lexoxa ngempilo yami kusukela ngineminyaka eyisishiyagalombili ngize ngibe nonyaka oyishumi from 8 to 18 years. Impilo yami yangempela kwenzeka kumina lokho umuntu akufunda la. Ngabonga ukuthi ngibe nenhlanhla ukuthi ngibhale uEvisini Zandile ngawudlalwa yimina for 3 years. Emva kwalokho ngathi hayi sekwenele bakwethu hayi akusavumi ngaqala ngaba umqondisi manje. Owemtapo yolwazi kumasipala umsunduzi uthi basebenzisana nezikole ukuqoqozela ukufunda kwezincwadi. Khona lokho vele okuqhamukayo ukuthi abantwana abaningi from grade 1 up to grade 5 banenkinga yokufunda ukuzifundela bona nje incwadi. And then esikuthola ke ukuthi kuyi-challenge khona inkinga khona so ngokwethu ke masikubheka kodwa sesibuka asithola ukuthi ezinye zezikolo zenza kahle ziyazama ukuliphamisa izinga kodwa zikhona leziya ezinenkinga kuleyo area zingakwazi ukuyikhava kahle so esikwenzayo ukuthi siphakamise siphushe kakhulu ukuthi kube nabo spelling bee and then kube nama storytelling zenzakalayo la khona izingane ezi-invite khona ukuthi sizojoyina zonke sikwazi ukuthi silekelelane nathi lapho. Ezindabeni zo-KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Asiphinde sithi ishelele itolo nenabeselo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona indaba esithi zihamba phambili namuhla. Undosi uchithe ubudlelwane noMatlala. Abasenkanini bakhala ngekhansela. Kanti ithemba kolwezindlu eMhlathuze. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu17.31 kwidola laseMelika libe ngu23.08 kupondo waseBrithani libe ngu20.10 kwi-euro yase-Europe intengo yegolide ngu$4,089.41 i-ounce ukuthi intengo engahluziwe ibe ngu$65.99 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ushisa phansi umbango onozinto okunqaba namagoli kwi-Betway Premiership njengoba bebana sebegweme kuLondon etheni ibhola amahlandla amahlanu kusukela ke kuqaleke le season. Ngaphambi kwemidlalo yeligi izolo Sipho Chain weOrlando Pirates, Ronwen Williams weMamelodi Sundowns, Brendan Peterson weKaizer Chiefs noDarren Kitto osemabhukweni eDurban City bebesakugwema kamahlandla amahlanu kulanda ke ibhola enethini njengoba ke isizini sibheke ekuqedeni imidlalo elishumi iqalile. Umbango oqhubeka kwekuthule kulabo nozinti ufakazelwa ke indlela amaqembu abasemabhukweni awo eqaleka ngayo kwisizini njengoba wonke ekwi-top 8 kusukela ke kuqaleka isizini uWilliams noPeterson basangalelwe ngamagoli amahlanu omunye umake ungabalwa weChiefs nesuwelelo odlalo kizolo. uChain ke naye ube nomdlalo nePolokwane City izolo ebusuku ube noKit kanti basakuvumele ukungenelwa ke ngamagoli amane unozinti ngamunye. Bobane ke labo nozinti kabawona amavukane kwazise ke imqomelo abavelele sebenqobeka iminyaka ngokwehlukana kwabo kuleli nangaphandle kweNingizimu Afrika.
Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nena benyathe emnyama kaNdaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvuba amamponda isamba ukuyehlela siyaguqa la. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile